Eşimiz eşimiz Akubona uthemba oyibhale kanjalo mphakathi wakithi ngoba nani nibona ukuthi inkosi ayikakafiki asile sifinya ngendololwane sibuse mfana kaZulu ababusise. Khona. Yena mfana, ngazongixhaphaza manje. Uzwe ngami ngifuna ukuphuza. Jika la lento yakho manje. Jika! Ngiyaxolisa ndaba ezithi. Anivume insizwa, anivume insizwa. He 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 Julani nathi manje. Sizwe sakithi ngoba senibona ukuthi inkosi isifikile ake ngithathele ithuba nginikeze yona indaba ezithi. Yebo. Sizwe sakithi. Nginesiqiniseko sokuthi nonke niyamangala ukuthi kungani nginibizela ngokushesha okungaka. Ndaba ezitha. Nami ngithole ucingo oluqhamuka kumfowethu. Niyamazi umfowethu uBhekumuzi. Lolu cingo lolu belivela kuBhekumuzi, umfowethu uBhekumuzi. uBhekumuzi ubelethe udaba mayelana nendodakazi yakhe uNontombi. Niyamazi ngisho uNontombi nonke la endaweni. Yebo. Engicabanga ukuthi ke esingakwenza njengamanje ukuthi silalele nangu umfowethu uBhekumuzi ayichaze indaba yakhe. Bhekumuzi mfowethu. Ngithatha ithuba ngibingelele zonke iy'nsizwa ey'khona la endlini. Ndaba ezitha. Ngiphinde ngibingelele nomama inzala bantu. Ndaba ezitha. Sakithi samthaneni. Cha njengoba sechazile umfowethu ukuthi lolu daba esize ngalo la lingendodakazi yami uNontombi. Indodakazi yami uNontombi ifuna ukusilethela inzalo embi la ebukhosini. Isiqome lomfana lo yishosha. Yazi lamazwi ashaqisa igazi. Kodwa ndodakazi, yazi usihlazile. Udicelele isithunzi sakondaba ezitha phansi. Nduna yami, ngicela ungibizele yena lo mfana. Uphi yena lo mfana vele? Akafikanga emhlanganweni ngubizile. Indaba ezitha. Akadeli uyadelela lo mfana lana. Sesendleleni indaba ezitha. Kwazitha mfowethu. Hey hey hey, uqala inkosi. Awuda ndaba ezitha ngixolele ngomfowethu. Wenzeni le ngane? Awuxolele bakithi. Mfowethu, angithi uyayibona le nto engikhuluma ngayo. Nguye lona. Nguye impela lo. Hlala phansi. Ndoni, ngithatheni nibeke la lo mfana. Mbekeni la lo mfana. Indaba ezitha, indaba ezitha. Akushe. Ushela nalo mangcola akho la. Hayi, ngeke ngisafika. Ngeke ngisafika. Akakwazi ngisho ukusukuma nje. Eyi, angazi mina le ndaba le. Le ngane ivalekile emehlweni noma kwenzenjani. Kodwa ngane yami, yini lento osilethela yona emagcekeni amntwana? Hayi bo, bengangaba abafana lami. Yazi usiphoxile izwe libuka. Hawu hawu hawu. Ukhona nangu mfana kaSibiya ney'nkomo ey'ningi, isibaya sakhe nje siyadlondlobala sihle nje impela. Yini? Awuboni yini ukuthi lomfana lona ukahle? Hawu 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 ngane yami. Uyazi ukuthi wonke umuntu la ezweni ubuka wena. Wonke umuntu ubuka wena ungasebukhosini. Kumele ngabe yonke lento lena uyifaka la ekhanda. Awukwazi ukwenza njengamanye amantombazana la endaweni. Uwena bonke labo sisi abala endaweni, onke amantombazana alingana nawe abukela kuwe. Sikuthathile sakuyisa ndawo ephezulu le uyofunda. Ngenxa yokuthi siyazi ukuthi wonke umuntu la ubuka thina. Singaba sebukhosini, kufake ekhanda lokho ube kahle. Ayi, le ngane. Manje ebukhosini uza kanjani lento enjena? Uma ngcola lona. Uyayibona inzalo ezoba khona lana. Uyakwazi nini ukuzala ke lona? Hayi bo, kumele wande umuzwa komntwana. Kumele wande umuzwa komntwana. Yazi omntwana lapho bakhona emathuneni bayaguquka. Bayaguquka lapho bakhona emathuneni. Bayasiflathela ngesenzo sakho. Hayi bo ngane yami. Imhlolani le? Awukuwe khona kuyashayeka le. Kuyatatazela nje. Yini yani yona le? Hey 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 hey. Yazi. Yabona kuyo yonke lento esize esiyenzakele njengamanje. Mina ngiyanitshela kukanye ukuthi ingane yami ingashada lo muntu lo. Hayi kuyokwenzeka ngifike. Kodwa ke okwamanje angicelwe nje ukuthi ngivele ngimnikeze ithuba achaze naye afuna ukuchaza. Ngoba uma ukuthi uyahluleka ukuhlukana nengane yami, ngiyamdingisa kuleli zwe leli. Chaza ndoda. Sizwe sikamntwana ngiyazi. Yebo, bakhulumile ngendaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane, nathi kubuhlungu ukuthi kakhulu, kodwa manje nithini ngathi? Thina abantu abakhubazekile asifanelekile nokuthanda. Mina mamntwana ngiyakucela ukuthi ukwamukele lokho engikushoyo, kodwa-ke umuntu oyongihlukanisa nawe kuyoba mhla umphefumulo wami wahlukana nenyama. Ayikho ke lento le. Nawe Nkosi yami uyayivuma lento le. Hayi hayi, ayikho lento le. Wavele uphuzisa umthetho. No, mina. Bese khulumile.